Minds, Enriching Lives. 22 minutes before 10. Isihambeni sethu Dr. Ngogi Mahaye, Director, Office of the MEC for Education, Provincial Academic Intervention esifundazweni saKwaZulu Natal. Yangena dokotela imiyaleze qhamuka kuyifundiswa ezinye abanye odokotela kanye nabanye othishela abanye sebethatha umhlala phansi abanye basakhona kuwo lo mshikashika. Siyathokoza siyabonga kakhulu. Bakhona ngafisa ukubabalula. Hawu bakhona ngafisa ukubabalula noma isikhathi singangivumela kodwa hayi amele ngibalule lawe alumni khona lapha empakeni hayi. Usizwe zwane hayi bayajabula kakhulu ngoba ingenye yothisha umkhulu esiproud ngabo obamba isikole kahle kakhulu nowenza ukuthi siqhenye ngemfundo. Ngiyabona noprincipal wasephendukani lapha eNewcastle futhi our food service school ukuthi ukujabulela kakhulu ukuthi asize silapho Ukhozini no mfokahlomuka lemnambithi bonke bathi bayikhamba kahle kakhulu. Nase sinye isifundiswa la umnumzana Mthokozi Siduze uthi angikhonze ukuthumela umqhafazo la. Former CEO wasemanzini lapha kusawumhlathuze wotha. Sithoba kakhulu mfokadoze. Sibonga kakhulu. Ngesonto elizayo Dr. Mahaye ikole ziyavulwa kuzoba ukuqala kwesigaba sokuqala kwekhalenda lezemfundo. Siyazi ukuthi kulesi sigaba liningi ushintsho abafundi abangahlangabezana nalo. Abanye bayoqala ukufunda ezikoleni ezintsha okungaba ukuthi usuke esikoleni samabanga aphansi primary uyasingaba ngaphezulu secondary noma high school. Abanye bazoshintsha izikole ngenxa yezimo ezahlukahlukene uyasuka kulesikole uyofunda kulesi sikole mhlawumbe kushintsha kwendawo konke. Sibuza ke ukuthi ingabe lokho kumthinta kanjani umfundi khona ingcindezi angasabhekene nayo. Kuphinde kube nombuzo ukuthi singakwazi ukumlekelela njengomphakathi. Sike embuzo noma ukugcina kulesi sihloko besikhuluma ngaso ngikhulume ngomphakathi ngakhuluma ngabazali ngakhuluma ngabanye abafundi. Sithi ke ake sibheke le ndaba. Uyaqala uThem 1 ngesonto elizayo kunalezi inguquko ezikhona. Lokhu kuyithinta kanjani imizwa noma izinzwa zalo sesimo umqondo sikamfundi uma kuukuthi kunalolu shintsho lolo. Angibonge Syah kulesi sigaba sesibili sohlelo Ukhozini FM. Aze wayikhuluma inkinga inkanakana mfowethu. Asilibonga Ukhozi sohlelo silibonga ngazo zonke izikhathi ukuthi uma siwencwaninga niqhamuka nezihloko niqhamuka nezinto esuke zizo-aggressa izinkinga esibhekene nazo emphakathini. Enye ke ingqinamba le inkulu ngokuthi abazali besikhathi abayilekeleli abantwana babo uma bezosuka. Umzali usuka asingane soku grade 2 kuphela ugrade 7 isifuneka ihambe high school. Ukuthatha kalula ukuthi high school ikhona eduze ingane izofike iadapte kalula ingene kahle. Omunye akuthathe kalula ukuthi ingane yakho high school ekude. Omunye akuthathe kalula ukuthi ngoba uya relocate yena usuka kwenye province noma usuka kwiprovince eyodwa sosebenza kwenye indawo ingane izofika adjuste kalula. Akuthathe kalula ukuthi ingane mhlawumbe ifail lesi sikole mhlawumbe isizafela kabili ayisafuna ukuphindela kusona isicela ukushintsha isikole. Kubalekile lokho ngoba nomqondo osemowayo nokuzethemba self-esteem sekwehlile yabona. So akuthathe kalula ukuthi kuzoba lula mase kwenzeka practical. Ngenze example engane so primary high school. Umzali afuneka afunde ukuthi isikole ingane yakusona isikole esinjani. Ingane yakusona isikole esinjani. Asheshe ayithole code of conduct of learners yaleso sikole abe nayo. Asheshe ayithole ivision nemission zothini ngesiZulu umbono nephupho lesikole ukuthi isikole siyisikole esinjani. Ithini futhi inhloso nqangi sakujula ukuthi iphilosophy yesikole yaleso sikole. Ngoba ingane ifike ingakhophi ngoba isuke esinye isikole akade sinenye iculture noma lelinye isiko lokufunda nokufundisa. Noma ifole isikole ithola ukuthi akusahambi kanjalo. Angikwenzela isibonelo ufike esikoleni la khona kubekwa phambili iexcellence. Philosophy yakho ukuthi bona mabe keep amazathi siyasikole skip amazathi thina ayo quality. Uthatha ingane yakho uyisa kulesi sikole sinohlalo ezifundo oluthile olufundwa kusona esingafani no school C noma ke siye ukuthi la qhama khona bangenza ke primary vele asihlukanise curriculum. Kodwa awuchecka ukuthi ingane yakho izokwenza ugrade 8 or 9 ama isaya kwa grade 10 lesikole mhlambe
sinaluphi uhlalo oyifundo ingane yakho kuba wena uhlale nayo izokhopha yini kulomkhakha noma yona ipopular yini uyithola ingane efuna ukuba engineer uyisa esikoleni esinama subject aka consumer hospitality consumer studies tourism and stuff yona curriculum leso sikole leso noma uthatha ingane efuna ukuba ubusinessman efuna ukuba chartered accountant uyisa esikoleni esizothi mayifika grade 10 asikole ufalisha science okuphela uyabona ukuthi ingane uyifakile inkinga ngoba isiphoxekile manje ukukhetha umkhakha ongewona wayo uyisa esikoleni mhlambe owazi ukuthi kunezingane engamabhokolo ingane izofidibana nebullying ebese ungayitrain umqondo wayo ukuthi ikwazi umelana nalezo zemo lezo uthatha ingane eyenza ugrade 11 ufuna ukwenza ugrade 10 kwenye indawo kodwa uqonda kamhlophe ukuthi kufunda ugrade 12 kwenye indawo enama subject ahlukile nendlela yokufunda ingase ingane yakhe ibe nengcinamba yokuqala ezinye izifundo ezintsha ibe nengcinamba yokuthi nesiko nokufunda nokufundisa isikole ayilazi so wena nje uthe egameni lokuthi iyafunda igama lokuthi iyafunda wona useduza kwakho so ke uMalcolm Gladwell wabhala incwadi engiyithanda kakhulu ethi The Power of Thinking Without Thinking kuneyikole ezikuleyo level yabona izikole kwaZulu-Natal ufike nje kuthiwa nje lesikole si develop critical thinking si develop ama critical thinkers baze babe nama class adila ne critical thinking uyayithatha ingane yakho ifaka lapho but ingane yakho ayinawo ama tenets obomholi noma iyasuka iyangena ebuholeni ngabe RCL noma student parliament uma sekunama activities ofuneka enzeke lapha uzoqala ukuthi ingane yakhe njani iyahlukunyezwa so ngiqonda ukuthi yingcinamba le kuyekeke lokuthi umzali ayihlalele nje ebese suddenly athi ingane sofuna ukufunda lesikole sesenza kahle esigcwale ngoMarch ngonyaka odlule usho ngoDecember noma ngoJanuary zabonakala ukuthi izimo esidibana nazo zokuthi mhlawumbe relocatile wathola promotion wathola umsebenzi kwenye indawo sefuna ukuthi uthe nazo ingane ama special case ke lawo sike sidile nawo sizame ukuphathanisa lapha nakho sefisenta abazali basibekezelele babambisane nedepartment nothisha nama-secretary nama-district ukuthi ingane ikwazi ukupraceka ngoba ingane ilungelo lokufunda akekho nelungelo lofuneka ayixoshe ngoba inelungelo lanena lokufunda kodwa bheka-ke ukuthi-ke lokho kwenzeka ngendlela okuyikona yini but uma siqhuba nalolu hlelo kunamanye ama-post traumatic effects asivele singene kuwona dokotela la ingane engene khona esikoleni yafica abantu abazoyibhulisha yangamisana izimo zakhona zabanzima ebese isingqayini ukutshela umzali mhlawumbe ifike esikoleni unama drug dealers ukunabantu bangaphandle abasebenzisa ingane engaphakathi for imekhandayizi yabo ukudayisa ama drugs kunezinye ingane izibhule ngamabhokolo ezohamba untshontshe imali yabazali hamba ufuna ukuthi abazali bakho siyazi banayo imali bayithatha ingane bayifake kuma drugs uthola ukuthi ingane isishintshile but ngoba wena uyahlonipha mhlawumbe uyakwazi nokuzama ukwazi ukudila nalokho ebese yona ingakwazi ukudila nayo ini uqo bese ukuthi in future idibana nenkinga ezinye ingane ziba nenkinga efunda ngakho ukuthi ziyisebenzisa medication ethile ukuze zikhophe lokufunda ngeke ngubala amagama zola but ngulistile nje umqondo nami ngiyakubona ukuthi mhlawumbe kuze ngisava ukufunda ngikwazi ukulala late ngimvuke early ngenza ama homework amaningi leso sikole ama subject maningi uthothi ngani isebenzisa amanye ezinye izinto ezi medication ukuze ukwazi ukusurvive ikwenze lokho kwi level ya grade 8 grade 9 grade 10 grade 11 grade 12 ifike university mayifika university akasekho umuntu oyimelelayo manje mayengasekho umuntu oyimelelayo siyaqala ke iyabuya lento isinama side effects ukuthi ukuze survive ukufunda manje funeka isebenza lokho kanti mase university mhlawumbe approach ase university isehlukile ayisafuna umuntu ozolalela ahamba aboyibhuku yami izofuna umuntu ozolalela afika masefunda afunda insight abe innovative abe creative i-exam isifuna i-insight kakhulu ukuthi nokuthi ubeyibhuku yami wathatha into nje obeyindlala encwadini wayibuyisa enye uthola ukuthi iphuma esikoleni la bekufunda kuxutshiwe abafana namantombazane esikoleni la sekwamantombazane kuphela khona okunye uku-adjust okuzomela kwenzeke futhi khona lapho kodwa lapho uku-adjust sokumele kwenzeke ngoba for the first time ama ebefunda isikole samantombazane kuphela
kuzoyikhathaza nje ukuthi isifunda nabafana uma umfana isifunda nabantombazana izofuna ukuveza okuthile ukuthi yona ihithethile kanti yenza lokho isiyaphambana njalo sekuyaphambana okunye kwakho ukushifta kwengane isuke esikoleni ufuna ukwenza isibonelo isuke esikoleni iya kwi-multiracial yeah sinama case kanjalo kanti multiracial iqhuba uhlobo lwemfundo mhlawumbe olubased kwi religion ethile isiyafika nje inengwele njengomahaye iNazaretha sekuthiwa hayi wena amazathu akho mahle we have passed assessment kodwa lesi sikole sishaye phansi khumbula lengane inwele kuyona zimi iNazaretha mhlawumbe isayoni mhlawumbe yini noma yona ke lama religion ade ngwabala kodwa inkolo ikhashayayo ubo unwele means something mhlawumbe enye ifike esikoleni ukuthiwa hayi lathina silungise inwele sidinga inwele ngoba sidila nje nento yeyonwele hayi asifuna umuntu ozoguda kanti yona injani iyaguda isedibana nengcinamba ke manje ngoba lo umzala akayenzanga ngocwaningo ukuthi esikoleni ngalami yakusona idinga lokhu nalokhu ukuthi kuvalwe ikole ebe iprepare ukuthi isikole yakusona sizodinga lokhu nalokhu axoxisane nothisha lapha abona khona ukuthi ngoba phela unepho yabavumela ukuthi cha yami ingane ngicela i-exam thina ngicela ingane yami i-exam thina ngicela ingane yenze thina abefuna achaze isimo sakhe seyimali manje ngoba inzima ke le mali uthatha ingane wayifaka lapha engayibuka ngebudget yakhe esikoleni angeke sibiza ngamagama esikoleni esithile okukhokhwa 200,000 150,000 ingane sesikoleni sikhokha 3,000 noma esuno-office school but ngoba yenza kahle ubone nemali wayishisa lapha kata calculator uyaba nje March April akasa afford ukukhokha lo 3,000 per month usehamba useyakwena ke siya usekwi department usethi hayi ingane yami ngehlulwe ukuyikhokhela kodwa ilungelo lokufunda but ama resources alesi sikole adinga imali imishini lengane ezayisebenzisa idinga imali i-laboratory engane ezongena kuyona idinga yabona ukuthi manje sekudaleka inkinga ngizocupha ngombuzo ozoba unfair wona ngoba ziningi lezi zinto eziba yingqinamba ukuthi simsiza kanjani umfundi ngiyazi mhlawumbe kuzoba nzima ukuphendula ngempendulo eyodwa ngoba zihlukene ziningi lezi zinto kodwa ngifuna sidlule la kulo obe ugrade 7 useya kwa grade 8 high school kwesinye isikole ukuthi sekunokukhula ngokusheshsha okuzodinga ukuthi akwenze mhlawumbe bekuyoba ngcono ukuthi usuka ka grade 7 nje eprimary uyojoyina ugrade 9 no 10 kuphela manje khona no 11 no 12 khona abantu abadala la kuyena khona abantu abangabantu abadala okuzomela aphile nabo usuku nosuku yize mhlawumbe ngeke ababangani kodwa bazobe bese esikoleni esisodwa angithi futhi njengoba nje ekuleminyaka eku grade 7 isigaba sokuthomba sanda kuqala la sekwabantu abadala okuyinto ejwayelekile sekuyaziwa inqubo ikuphi ke mhlawumbe lokuzothinta umzali okuzokwenza ingane isheshe ikwazi ukuadjusta kulesi sigaba eyongena kusona sokukhula njengoba neyinkinga esibhekene nazo la oqala asivumelana ukuthi ayisakhuli lezi ngane ngendlela sasikhula ngayo ayisakhuli ngeminyaka enjani efanayo seziyashesha ukukhula uthe ukuthomba seziyashesha ukuthomba kungalindelekile ngisho ngathi uzama ukuyibeka kwi-grade ethile kwi-phase ethile khona ethomba ingakafiki leyo phase leyo nto nje sisidalela inkinga but ke i-topic ngelilanga ukuthi kudalwa yini lokho uyokuthatha ke mina ngusekudleni ne-psychological make-up i-hippocampus ukuthi yethu yakhandwa kanjani ngesimo sokuthi but eyitophengalwela ngaleyo but ngifuna ukuthi ke ucwaningo lwenza ukuthi kube ne-change kwezemfundo iy'kole okhona ama-CP schools combined schools high primary schools high schools yashintsha lotho saba ney'kole eziwu-2 kuthiwa ama-typology saba ne-secondary ne-primary because singafundi ube ne-combat wawuthi ingane efunda ugrade R ingane efunda ugrade 1 inalo muntu ofunda ugrade 12 vele usemdala kwelevel yakhe uready for ukuya emhlabeni but uthothi sekune neyindlela zokuyiphatha ongakumukela kwingane yezo grade 11 but le ongamukele kodwa ibuke kukuhle lithi amanithi ignore ngothisha ibona ukuthi ignore ngoba njani right but ke senawo ama instances ke la uthola ukuthi ke ingane ifika kwa grade 8 ina 11 years mayibihlakaniphile ina 12 years inengane la e high school
akade hambe iba nenkinga iprogressa bahamba kathi zama kuhle lokho bathola ukuthi isino 20 years ina 22 years isesesikoleni uyabona ke lo usethombe wazi wedlule ekuthombeni umuntu omdala hayi useku-adulthood lo so ke iy'kole ke siye siyibekele umgomo ukuthi mazibe ne-policy ibizwa nge-code of conduct kodwa ibuye zibe nenye edila nokuba vulnerable sibiza nge-OVC that policy ukuze bakwazi izingane ukuyigada kahle but inhlanhla ukuthi ingane isoka kwa-grade 8 okusho lomuzwa wakhe yakwa-grade isoka grade 7 primary iyakwa-grade 8 inhlanhla leyo ngane kufanele ikhophe ngokwesikole hhayi ngokufunda ngoba u-grade 7 grade 8 grade 9 ifezo yodwa ibizwa ngesinye phase isuke ingane isihamba nama-subject afanayo ifunda nge-approach efanayo ngendlela efanayo sekuhlula-ke isigaba sokuthi usuqeda usuyi-grade sekuzothi kuba ukuthi kancane asinayo inkinga ye-teaching lokuthi sisiza ngokuthi-ke lezi ngane ey'fika zaka-grade 8 sikwazi ukuyi-orientate-a kahle e-high school ingakho ama-high school amaningi kuba ne-orientation eqala ingane ifika grade 8 si-orientate-we kubizwe nabazali bezolekelela le-orientation ithi ama isikwa-grade 9 futhi ibiyiqala i-orientation sekusekhethwa-ke lapho ney'fundo ukuthi umthetho akubizwe abazali futhi balezi ngane bazohlala nazo ilanga lonke khathi ukuthi ingane zezo-orientate-wa ukuthi manje-ke suyasuka-ke kwi-senior phase uya kwi-FET phase oku-grade 10 suzokhetha ney'fundo nazi iy'fundo isifundo ngasinye sinalama-career kusasa ungasuke yilokhu nalokhu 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 holela kangaka okunye uyakwazi uba self-reliant uziqashe wena kanje buka-ke mzali bekelana nengane yakho bani uyayazi ukuthi ingane yakho izokhetha ayitshele ukuthi ayikhetheni kodwa iyagayidwa kube igcine into ofuna akhethe yona ngoba kufanele kusasa iblame umzali ukuthi wathi umzali mina ngifunde lokhu ngekhala wabuke manje ngisaphumelelanga but njengoba wena umzali unolwazi uyi-region of higher concentration in terms of knowledge so knowledge must move from the region of higher concentration okumzali to the region of low concentration okumfundi okulekelela ukuthi-ke manje-ke kube ne-smooth transition-ke le ngane isuka kwenye phase yakwenye phase. Hayi kuningi angidlule kulokho khona ngizobenza ubulungiswa njengoba zivulwa iy'kole kunabafundi abangazi noma baphasile noma abanalo ngisho uhlu lwezinto ezizodingeka ngoba bengayitholanga imiphumela ngenxa yemali yesikole noma kuney'ncwadi engabuyanga sithini kulokho dokotela? Ingxaki lena sicele kakhulu ukuthi-ke kuhle uba silandele ipolicy silandele umgomo. Okokuqala akekho umfundi osesikoleni ofuneka angamukelwa ngoba nakho mhlawumbe kuthiwa istation akanazo incwadi walahle incwadi noma akakhokhile bonke abafundi bayadingeka kupha esikoleni funeke ingane zingena esikoleni bese othisha bedila-ke nesimo ababhekene naso ngokwabazali ngoba ke yona ingane engakhokhile umzali ongakhokhile ngakho ingane funeka iqhubeke yona ifunde ebese udila nomzali-ke nivumelana nomzali ungathi ufuna ukupanisha umzali ngokungahambisani izivumelwano enivumelana ngaso esikoleni i-governing board nabazali ebese loo nto kupanishwa yini na ingane engeni lapho kakhulu. Ngakho siye sincenge nje ukuthi-ke sibe nobuntu sibe ngabantu siwulandele umthetho umthetho uyasixazulula umthetho kodwa ngosu-aplya umuzwa wakho nokucabanga kwakho uzocabana ngoba uzofuna abantu baphatha ngama-feelings ukuthi namhlanje ufile ini baphathe ngepolisi bese nepolisi ibe isimo sokuthi yenza abantu bakwazi ukuphila within non-police. Ipolisi ingabi siba ipolisi ngempela ukuthi abantu bangabikho futhi innovative athi nje umuntu njengoba ngifundisa nje mina ngizofundisa nje i-acceleration kuphela angabe sakwazi ukwenza i-example uyabona-ke empilweni uma uba stand still ungamuvi ngena kwi-retardation yahlehla i-deceleration ngene funeke nabe innovative akwazi ukupresenta lengane bese i-relate kwi-real situation empilweni yangempela ukuze lento ingaphinde lengane ikhohlwe ikwazi ukuyibuyisa ilapha ithi noma isiyibuyisa bethu uyibuyise kanjani ukwazi ukuyibuyisa ithi noma ibuyise nobuchule ngoba esikhathi namhlanje asacheke ukuthi i-answer yakho yiyo sesicheke ukuthi i-answer yenu oyikhiphayo ikhona insight yakho
nokuthi yini ekwenze wafinyelela kule mpendulo. Ikhona into emqondweni wakho ngisho ngathi akuyona le bengifuna, kodwa ngizama ukukulekelela ngoba kusho ukuthi khona ngokomqondo la wena okhona okungasho mhlawumbe ukuthi urongo. Ngiyithanda hey. Positive marking. Ngiyayithanda. Ukhona umjovo wamazwi esingamnikeza umfundi kuzo zonke lezi inguquko esikhuluma ngazo owodwa. Khona nje iphilisi elilodwa. Likhona iphilisi esingathi umfundi ophumelelayo nothisha ophumelelayo wakazi umfundi ophumelelayo ofundayo ngaso sonke isikhathi ofunda nalokho abengatho abakasho ndawo nabo ukufunda. Umfundi ke uchazwa uhlobo labantu aphila nabo akungabangani. Umfundi uchazwa uhlobo lencwadi ayifundayo. Uma umfundi engizofunda izinto ezokhanda umqondo ayilalela amasophi ayibukela ama-TV okuningi ongarethi nalokho mhlawumbe azangene nabophondo nabobani abuka izinto engekho i-level yakhe yena umfundi oyidlemazayo angathi uma eselimele esefika ebudaleni bakhe engasakwazi ukusava ebudaleni bakhe ebese eblame abanye abantu ngoba uye kwisigaba engesona sakhe. Umfundi akabe sesigabeni somfundi anyuke ngey'gaba zonke khona oyoyiqhenya kusasa ngokuthi nabo umfundi nakhe ngazuza. Ubani ofuze omunye ngoba ngathi nginamawele wena no-SC uncuka itopi. Leyinwele ngisho nokuqhakaza kwezimvu siyathokoza. Ade simele namhlanje. Yeah. Lapha kwi-International Justice Court. Yeah. Sijabule kakhulu esimele. Cha, asithi sifuzele. Dr. Ngogi Mahaye siyabonga kakhulu. Dr. Ngogi Mahaye u-Director Office of the MEC for Education Provincial Academic Intervention KwaZulu Natal. Siyathokoza kakhulu Dr. Siyabonga njomane angishiyeke le number engizoyishiya ukulekelela bonke abafundi kakhulukazi laba abalinde imphumela ka-matric kuzo zonke izimo nezifiso ezinhle zokuqhubekela phambili ey'ngqinamba bazophumelela. Ngibashela le nombolo njomane iyona ezobasiza ngiyenze ngendlela ukuthi yona ebusuku nemini 24 hours. Yeah. 063 019 8719 063 019 8719. Dr. Ngogi Mahaye siyabonga kakhulu.